Indlamumageba, inqwele kaMgwagwa, ugudla ngobhuqu, ukhuphuka Ntabamhlophe, angithi uyangithola. This is your music, your culture with Mageba P_M_B, umfana wakhona le Pietermaritzburg, eMgungundlovu, kaMgwagwa. Without wasting any more time, any airtime, any what what, angithi uyangithola bafethu, asingene kuyona. Umculo omusha uphumile mfethu, uDanya Devs benoMzukulu badrophile, fire. Fire, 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 fire. Inamba yakhona yadanya i-selfish kanjalo. Ngiyacela bafethu, iphumile, iphume khona namhlanje. Fresh, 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 fresh-ke le namba-ke bafethu, cela niyi-check-e. Omunye futhi odrophile uTyler, ukhiphile naye i-albhamu. Inamba engincane kakhulu kule albhamu kaTyler-ke le noMahu, uMahu bafethu usazodla kamnandi. UMahu ngiyamtshela bafethu, uTyler uplanile ukuthi afake uMahu lapha, uTyler yangithola. UMahu nje mfethu wenze imanga kuleya namba leya. And for sure uMahu uyakude ngigcwala ngayo. Omunye futhi odrophile bafuna i-check leyo album yaTyler bafuna nenze short niya-stream nayi-download-a nenza yonke into. Sidlulele phambili. Omunye futhi odrophile u-DJ Zinhle, njengemali igama lengoma engahambi yedwa, hamba no-DJ Lace, angithi uyangithola, no-Navy womculo, noMsindo Listo. Hey, nalabo DJ ba-DJ Zinhle abasha singabazi oMsindo Listo. Kodwa-ke ngicela ni-check leyo namba DJ Zinhle bafethu, omunye odrophile leyo. Omunye odrophile futhi i-under yini, ngizothini, underground rapper noma ngizothini, i-legend ya-underground, angithi uyangithola, uma 7 ehamba noBhubesi kanjalo, badrophile nabo inamba emnandi kakhulu futhi lento yenu eproducer speaker, angithi uyangithola bafethu. Sidlulele phambili. Abanye futhi abadrophile uDemthuda, uMnqobiyazo noKabzela Small, fire. Hhayi, fire, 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 fire. Ngicela bafethu niyi-check-e leyo namba uma kuwukuthi anikakayiboni, ngicela niyi-check-e nilalele. Enye ingoma emnandi kakhulu uDemthuda noMnqobiyazo noKabzela Small, angithi uyangithola bafethu. Eyi, uDanya waphinde wabuya futhi, uDanya Devs uyasebenza mani, uphinde wakhipha enye inamba ayishaya noNaledi Aphiwe. Igama le namba ithi Impilo Yami, producer uyena uKing Lee. Hhayi, bayasipana, hhayi uyasipana-ke futhi uDanya, bayasipana blind, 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 blind. Sidlulele phambili. Okunye futhi odrophile, ngicela niyi-check-e lo mculo omusha bafethu, lo musha sha, umacekeceke womculo, musha sha lo music, cela niwu-check-e. Omunye odrophile uTusi Wave ethi Azania. uTusi Wave udrophile bafethu, niyi-check-e leyo namba yakho uTusi Wave, ikhona yonke indawo, khona ekekho khona, ethi Azania, angithi uyangithola. Ehe, hhayi cha mfethu, hhayi hayi hayi, bayasebenza naba bantu. Omunye futhi okhiphile uBlake, uBlake at Let Them Have It, Let Them Have It. uBlake udrophile bafethu, ngicela nihambe noyi-check-a leyo namba kaBlake. uBlake umculo omusha wodwa, ngikhuluma ngento yanamhlanje mina, brand new. Hhayi, nawu ngisho 2 days zikhona lezi ngoma, azawu ngisho 3 days zikhona iy'ngoma ezintsha. Uma ukuthi awukakazizwa, awukakayiboni, awukakayilaleli, cela uhambe uyoyi-check-a njengamanje ku-Spotify, YouTube, yonke indawo bafethu ikhona. Nihambe niyo-support umculo wase-South Africa ngendlela e-grand bafethu, angizwa ngithola yo Blue Papi khiphe i-album. Ayi, Blue Papi usebenzile-ke naye la. Inamba encanywa kakhulu ilethi outfit, umngani, i-body language, umpheme wami, fire, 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 fire. Blue Papi, uBlue Papi bafethu, ngicela nihambe noyi-check-a leyo album yakhe, i-Road to Ehlane, uBlue Papi-ke leyo bafethu. Sidlulele phambili, siphinde sibuyele umaskandi. Umaskandi uphinde wadedela futhi uSminofu, Sminofu ethi Emachobeni bafethu, nihambe noyi-check-a leyo namba Sminofu. Sminofu umtsompo kakhulu, akekho ongamazi, uma ungamazi ukufika izolo, angithi ngithola. Nihambe noyi-check-a leyo namba yonke indawo, ko-YouTube, kobani bani khona, ko-Spotify khona, ko-Deezer uzoyithola mfethu. Uyasebenza kakhulu mfethu uSminofu. Uphinde wadrobha futhi uMbalenhle M, uyamazi uMbalenhle M, ushaya lezi zinsathi zami ama-three step noma amaphiyano ezoyishayise kanjalo. UMbalenhle ukhiphe naye i-EP mfethu, i-EP ngicela niyi-check-e kakhulu i-EP yaMbalenhle. Igama le-EP lithi Ngokwami. Ehhe, igama le-EP yaMbalenhle M ithi Ngokwami, uhambe noyi-check-a yonke indawo bafethu. Khona udrophile umntakama, umntana omuhle, stera osho ngobuhle baseNingizimu Afrika. Ngicela niyi-check-e kakhulu bafethu leyo namba. Omunye futhi okhiphile engicela nimu-check-e u-K Kid. K-Kid ukhiphile naye i-album bafethu, Umharanto, Umharanto 2. Ngicela niyi-check-e leyo namba ya-K-Kid, K-Kid ngilogele loyasipana mfethu, and ugele omxhosa ushaya ezinye iy'namba ey'hlukile mfethu esingazazi mfethu ey'nswempu. Ngicela nim-check-e nim-support-e bafethu. Namazi kakhulu futhi u-K-Kid, uke wafika lapha ku-DJ Speedsta kanjalo, ku-Hip Hop Nights lapha ku-5 FM naye ezoshaya iy'nto zakhe wena mfethu. Sicela nim-support umntwana, usebenzile kakhulu le-album inswempu. Ni-check-e bafethu, nenze sure ukuthi niyayishera nayo ngendlela e-grand angithi ngithola. Siphinde futhi sibe nobani, no-X Dappy ukhiphile naye ehamba no-Optimist, angithi ngithola bethi wejakalasa, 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 wejakalasa. Enye inamba ephumile leyo bafethu, ni-check-e yonke indawo, yonke indawo. Mase kuphinde futhi kube omunye okhiphile bathi ubani, ingqwele eshaya no-Dolphin DX bethi 90 minutes bafethu. Omunye okhiphile leyo, ngicela nihambe noyi-check-a leyo namba, ingqwele feat Dolphin X. Ahe, akahambi-ke yedwa mfethu, ngiyacela niyi-check-e kakhulu leyo namba bafethu, akekho ongayazi. Uma ukuthi awuyazi, hamba uyi-check-a yonke indawo, akekho ongayazi. Uma ungayazi, hamba uyi-check-a yonke indawo. Sidlulele phambili masiba no-Junior SA nodlala Thukzin noKabza De Small bethi Small Rider, enye inamba ephumile bafethu leyo 10 hours ago. Sicela niyi-check-e ni-support bafowethu, bayasipana ngendlela e-grand. Umculo omusha uphumile, sicela niwu-check-e umculo omusha nje uphumile, niwu-check-e ni-support ama-South African artist bafethu ngendlela e-grand. Abafethu basipanile, umculo uphumile, wonke umuntu usebenzile bafethu, wonke lama-album lezi ngoma engiy'balile labantu laba, umculo omusha lo wakabi ngisho nano-20 hours uphumile, akwakaqedi ngisho one day uphumile lo mculo angithi ngithola. Okubalulekile bafethu ukuthi this is your music, this is your culture, angithi angithola bafethu. Ni-subscribe, ni-follow, nenze yonke into, ni-share bafethu, nibatshele lapha emahlandleni ukuthi kuse uMageba kanje, uMageba akazeli ukuzodobha, uMageba akazeli ukuzodlala, uMageba uzonilethela umculo omusha only, angithi angithola umculo omusha ophumile uzothola la ekhaya. Noma mhlawumbe ufuna ukuzo-release, mhlawumbe ufuna i-interview bese ufuna ukuzoringa la ku-show, you can pull up bafethu, asinamona, everybody is welcome. Uphushe into yakho lana, i-platform lena yawo wonke umuntu oyi-artist ofuna ukuphusha into yakhe ngendlela e-grand bafethu. Asikhethi balala muntu, u-underground, u-commercial, unjani unjani, unehla elilodwa awufuni mhlawumbe uma ushaya i-beat ushaya nge-beat ngehla elilodwa, noma mhlawumbe unengane eyodwa, yabona, asamukele everybody. Hhayi ukuthi siyajajana sijajana, uyizayizayi uphuma le kuphi kuphi, you are more than welcome to come here on our show and work with us, angithi angithola. This is your music, this is your culture with Mageba PMP, umfana wakhona le kaMgwagwa ePietermaritzburg eMgungundlovu bafethu. Lebe sinilethela yona-ke umculo omusha ophumile leyo ungaqedi ngisho one day uphumile. Sicela nihambe bafethu niwu-check-e yonke indawo kunazo zonke iy'nkundla zokuxhumana, niwu-check-e, nenze sure ukuthi bafethu niya-support-a, niya-share, nenze yonke into, abafethu siba-support ngendlela grand, angithi angithola. Mina-ke esayidini lami ngithanda ukuthi ekuseni uyini mhlawumbe ngiyikhohlwayo, oh before ngivaye bafethu, mhla 31 July uLa Cabra une-show lapha Mr Bulito lapha eBloemfontein, kanti futhi kusasa-ke 25 abafethu badropha, awu abadrophi bane-show nabo laphayana ka-Nikki's, Nikki's Lounge laphayana e-Newtown, yeah, e-Newtown for sure. Ehe bafethu, nihambe niba-check-a bafethu, basipana kakhulu u-Hard Rock no-Just Jabba. Kusasa bane-show nge-31, phinde kube uLa Cabra bafethu ngendlela e-grand. Wonke umuntu usodrop music sim-support bafethu, wonke umuntu wenza kahle asim-support. Shout out bafethu, niqhubeke njalo nisipane. See you, salibona igalelo lenu nolo mjida lothu uDolphin DX, uyasipana lo mjida bafethu. Dolphin DX, we proud of you my nigga, may you please go far. Showcase bafethu, this is your music, this is your culture with Mageba PMP. Njengoba ngishilo, umfana kafikele bafethu, ingqwele, ehe, gqwele kamgwagwa wakudla ngobhuqu ukhuphuka ntaba mhlophe, angithi ngithola bafethu. Akekho ngazi, wonke umuntu uma ngibona ukuthi uMageba ngicela ukushutha nawe, you are more than welcome bafethu, wozoshaya isithombe, angithi uyangithola.